You will never be the one to cry. Yeah, the promise don't lie. Numbers go numbers go numbers. Numbers go numbers. The feeling go bang bang. Touching my butt and the shit is alright. Get on my level now. Body to body, I'm feeling your love. Showing the love and the strength of my face. Yeah, I'm down to wear the bullshit on my level. Got those dogs on my backpack. You drive me go crazy and I'm right. Body go body this life. Everything go easy now. Yeah, I'll never be the one to make you cry. Put the numbers go high. Number go number go numbers. Numbers go numbers. Hello, hello, hello. We kick it last night. Hello, hello, love. Bringing it on you, my love. You will never be the one to cry. Yeah, I promise no lie. Numbers go, numbers go, numbers. Numbers go, numbers. I think last night was just meant to be. You love me, nights up here. Man, this love is so crazy. K5 to the A1, taking a love from the A1. Feeling I'm not in a B1. Slicing I'm not in a B1. All of this thing is from A1. Baby, no man and I'm feeling this love. Baby, no man and I'm feeling this love. Hello, hello, hello. We kick it last night. Hello, hello, love. Bringing it on you, my love. You will never be the one to cry. Yeah, I promise no love. Numbers go, numbers go, numbers. Numbers go, numbers. You will never be the one to cry. Yeah, I promise no love. Numbers go, numbers go, numbers. Yo, hayi ngaze ngakhathala njani ma? Siyaphila ntombi yami, njani we? Hayi ngiyaphila ma. Hey, nedi ngikhathele. Oh yini? Hey Ludu hamba. Ngisele kahle mara ma. Cha sisele ntombi yami, sisele kona nedi yong. Ubhuti wakho uSipho. Wenzeni uSipho? Akabi right mntanami. Hayibo. Sengibabathe. Phatha ayi. Ujuna go. Ungali ngabona ekamereni lakhe uJune noma usekitchen. Hayi, ye Junior. Wozalani? Unjani mfana wami? Aphila. Cela ukhele mama amanzi mfowethu. Ungiphathele nami futhi mntanami. Hayibo. Yebo mzukulu wami. Hey ngome. uSipho. Hayi uSipho mntanami. Ayi angiboni imehluko mina. Angiboni. Usho ukuthi sekungaleyo ndlela nje ma. Labathakathi bakule ndawo. Hayibo mama nimisile ingikadokotela weclinic. Eclinic yokwenzani? Ngiyabonga mfana. Hayibo mama funa phela donsa ugazi kutholakala ukuthi yini emudla kangaka. Bathatheli kuphi igazi ngoba ngathi akana gazi lo muntu. Udliwa izilwane. Hayi ma. Nigciwani phela ngisho kulesikhathi Igciwane la yini ke lo? Igciwani gogo ingculazi maybe ngilo nalo limenza ukuthi abeka so. Uthini igama lakho? iHIV ma. iVV. Hayi ma iHIV igciwane litholakala egazini. iHIV igciwane badonsa igazi bese bayathola igazi lakho ukuthi alikho yini igciwane. Ngoba nale gazi akasenalo umntana mawuthatha liphi umntana emgula kangaka. Cha bo ma abadonsi ukuthi bakhipha lonke igazi. Baqhofoza nje kancane la ngonalithi bese bayathatha ke kancane bafake la proper test ma. Lalela ke mntana. Abathakathi bakule ndawo balibhubhisa likhaya. Leli liyabhubha mntana. Usho ukuthi uSipho asilali amakati amnyama agibela phezulu kwendlu agijima lapha phambi komnyango lapho kumntanami akasaguleli ke kuba khona hayi bo ma abathakathi uyabazi kahle
anazi lutho abantu abami. Yabona uSipho angilali. Ngcono wena uyalala. Namanje ngisaphumula nje ngibona ngitheki. Uyazi mntanami, le ndaba yendaba ukuthi adosa igazi, lincane legazi lomntanami. Ngicabanga ukuthi kusasa ngikuthumele kumandathana. Umtshela umandathana asafike la. Sikhona ukuthi sibone ukuthi umfowenu yini kangaka le mhlaba. Hayi ngiyavuma mama. Mara kufuna siqale siye ekliniki kuqala. Donsa igazi bese sesibiza umandathana. Hawu. Landu mandathane ngiyakuthuma mntanami bodokotela sababona sesibuya kumandathane phela. Awu. Kulungile ke. Ngiyamuva mara. Hayi nankinga. Mara uyamva ukhwehlela buhlungu kanjani? Ngiyamuzwa. Asengiyambona. Mntanami ngafakela ekhaya. Koko mfana wami. Hawu mntanami. Awu yayini Sipho mntanami. Kwenza njani manje? Vuka. Vuka ngikulekelele la. Usekele kancane mntanami. Awu kodwa uzawuba ngcono baba. Awu uzawuba ngcono. Base sipiyale kumandathana, awu uzawuba ngcono cha. Uzawuba ngcono mntanami. Junior. Awubuye neVascom lapha. Hayi sezokulungisa lapha ngendodana yami ngamangala. Kuleke awu mama wakho ukhona kodwa uzaba ngcono baba. Uzaba ngcono. Uyabona ke manje kuhlupheka mina. Nalo Amanda wakhona akasabona. Hayi cha. Uhambile ucijisa ibulu ushonele. Ngiyambona nje ucijisa ibulu ufaka emabhuku manje umpintsheke. Mina ngiyakuhlupheka lo mntana nami uyagula. Uyayibona le ndaba lo Amanda wakho. Cijisa ibulu manje lapha. Yini manje? Why kanti ungayifuni ukuyisebenzisa? Because angisavumelana nawe ukuthi mina ngifuna uncosi manje. I'm not ready for ukuba nomntwana mina. Wena? Yeah. Mara azazi ukuthi ungenza perfect mother so that ungayidinga. Mina perfect mother. Of course. Angifuni umntwana mina. Sebenzisa protection. Kanti wena uthi ngakuchoose. Ngoba umthanda vele. Of course. Okay, singakwenza lokho without you. Kwazi bani nelinye la nto. Okay, baby. Yeah. Or the evil smile. Hit it one time, I'm a best like that. Put me in the face and I'm sipping no ass. Hit it with a nigga who don't run in his face. Back on the level, I played in no life. On black and these days, I'm a level. Better with a nigga, I play to the level. Girl on the channel, I eat to a life. Discipline is a key. Discipline is a key. You can't be an artist to never lose. You see, I've been telling you so many times, discipline is a key. You can't be an artist after that. It's a key when I saw Yamale. Must start and you perform when I saw Yamale. No, you can't. You can't. You can't. Imedia iphezweni bafana. Imedia can destroy you. Imedia futhi inganisiza nikhulu. But the way nenza ngakhona. But ungcono prince. Ngazithini? Ufuna sivila, you're an artist. Phela thina siphethe umhlaba. Ngazithini manje? Ukemanje ukuthi mawuthi ungcono. Thothi mina vele problem. No, ungcono prince. Lezi zinto zenzayo manje. Currently nje uko isekigini wanyamalala. Kumele ngenze njani? I'm your manager mfethu. And enye into ngifuna ukumtshela abafana bami le mali ngicela niyibambise kuyikhali zamantu because abantwana bazoniqeda bazoniminya njengebhodlela lebiya ngentshela bazoniminya abantwana msithi
Uyabona MC Thomas ngale yakhe ukuthi amazi. Yabo lapho uzimva. Mina sovumelana nalo mfundisi. No. Kashumayele. Cabanga ukuthi awumkhulumisi. Ufana abantwana bazikosha. No, you can't. Touch No. But Prince, touch this then enyini. Ngicela ukhuzele ingane. The first thing uzoyenza uzovala wonke ama-finances kwi-contract yakho. Let's say isolution ayihe. Ngingayingenisa imali but ngiyayikhipha manje. Your behavior. We need to be disciplined. You have to less. No. I understand. Yeah, but Prince, fana kithi sengibeke kuwe. Akuzeki. Yabo intayazi. Abafana. Sisi. Osipho aka Mthithi ayingenzi ukuthi izinto zikhambela kahle ama music video left right and center. Uzothenga nje yabona. Ikhulumile kudala indaba yakhe nalamantombazane. Enhle kungakho. Iflow yakhe ikhulumisile indaba. Ekseni khana ngithi ayakusenani. Jamani. Brother sharp ne. Nguwe mfana ne. Ebamsipinde phela ngala chips akho. Nakutshela leyo mfana. Wait, I started smoking on a rock bench. Get it, lost everything in my life. Beat it, I tried to work it hard. This has never been easy in my life. I'm gonna live, everything is so damn. That's all the man, that's all about my flow. Look at the sex and the spending. When I'm in the morning, everything is messed now. Don't even know what you try not to do them. And I pay it up around them. These years I don't get the face on, baby. And I'm proud of what you did now. My Bugatti less than 100, my couple of them. Looking outside, they What goes around, comes around. Nangangimisa somewhere. Billy Jalo. What goes around, comes around. Nangangimisa somewhere. Billy Jalo. What goes around, comes around. Nangangimisa somewhere. Billy Jalo. What goes around, comes around. Nangangimisa somewhere. Billy Jalo. Nangangimisa somewhere. Billy Jalo. Gonna kunzima zabalas bakekela phansi ungaphela anda komanje kunzima futhi kubuhlungu ngithi qina ubomi bunzima bayakuphindezela uzophumelela lemini yezana hawe nangangimisa samuwe Billy Jalo what goes around comes around nangangimisa Sedona ukuthi mhlawumbe ngiyikholwa because abona manje ngasengiphethe imali bana ngiyazi ngehla kakhulu ikuphi khona bona le crowd ezo labantu bangifika serious i-crowd nje iyonke bihle athi ngithuma ngiwami kwenzakala awukho lana inda yazi kumuntu engifuna ukubuza yona ngibele ngithi ngifuna ukubuza manje
Yeah, my brother was anything. Akungitshela. When last did you do HIV test? Okay, azilungise lapho mina the test. Yes, wena ne-test. Ngibuza wena, when last did you do HIV test? Mana mina ngizenze zonke lezi zinto lezi futhi angizidingi. Why kumele ngitest? You know what? Bengisekliniki. Ngiyenza i-HIV test. I just discovered ukuthi mina I'm HIV positive. And you're the only person engilala naye. Akukwenza ukuthini? So ufuna ukuthi mina ngenzeni ko? Infecting HIV. I'm HIV positive because of you. Like angithola sase wona ngathi uzongihlanyisa. Azisi. Kucala njani khosho le nto engakuthola uyiyo nale ndlela engakuthola ngayo ema bathroom. Uyazi ukuthi ngeke right ephilile. And the show maka philile nami ngigrant so lento yakho nje mina. Wait a minute. What did you just say? And what? You know kusho ngakwazi. Ne-girlfriend igama layo Amanda in case of You know what? I am done with you. Just go to hell. Ngiyabonga mntanami. Bonga kakhulu. Usebenzile. Usebenzile mandathanda kuba khona. Junior, mntanami, awucishe lokhu bese uthishelele uyangikhishini. Uzokhuluma nabantu abadala manje. Uzokhuluma nabantu abadala manje. Bangisa mntanami wasuya ngasekhishini. Hayi mandathanda. Angazi kufanele ngithi. Kulela ngomntanami la usipha angilali lana ebusuku angilali angisabazi nebuthongo manje khoni gogo kuyazwakala akasithembe ukuthi usizakala manje bengibona ukuthi asewuhlola sibona ukuthi unabantu ababadliwa yini nabathakathi balala akusiza gogo hey wavele hlezi ukhala kimi nje angazi noma usesa ngasisiza ngegazi njalo madoda asengikanyisa gogo lana kuze ongwenye bomdimande bangangiflathele siphinde sishisa nayimpela sizaqala siqhubeke ngomsebenzi yo sawuqala sihlole bogogo kuhlola kuvame ukukhanyiselwa kungaba $100. Wo, hayi imvula sikhwama before siqhubeka ngomsebenzi. Wo, ya kunjalo man. Ukhona khona lana. Hey. Sile madoda. Ya, Mnyama gogo mara bathi abadala bazawuzama konke okusemandleni ukuthi banisize. Hayi. Akufuneki ulahle lithemba gogo uzoqhubekela. Sesithembe. Nalaba kusala abadala ngoba balele.
Kusile madoda ngithi vukani. Ngisho kini okhumalo kumandathami. Vukani madoda. Kusile manje. Makhosi. Ngaphuthuma sicale kwakhokho. Azakwazi ukubakhanyisa. Ongwenya bomtimande nikhanyisele kukhanye uthi ubonakele kuphi bongwenya. Kutibani. Njalo ke madoda ngisho kwimpomandathane bokhumalo. Umntungwa ambulasi amahle sila kuleli khaya la kaMgwenya ngithi sicela nibavele kube mhlophe baweve uthi umfana wabo kwenzakalani ngaye. Ngokunjalo madoda asasisizeni abantu abadala madoda bayakhala manje. Yebo. Oh. Kuyale gogo. Kuyalena bayakhala. Mara ngoba naku ke umkhulu ubheke phezulu manje. Umangele ukuthi kwenzakalani. Mara namu ke ukhokho wakhe lo mfana uguqile ngamadolo ngangithole ukuthi yena ukhuluma ngani. Mara ngathi bayathembisa ngoba nangu uhleli usesiwakhe. Uhleli ngiyibunga nje uhleli. Ubambe la. Angitholi ukuthi ubanjiswa yini ke noma khona la kuzwako angazi. Mara ngizaqala ningivumele ke ngendlela. Sathi asambe kancane mani siyazwa. Kunomkhokha la ekhaya mani. Kuthiwa kunelikate elimnyama leligijimako. Siyezwa. Ya. Mara lilodwa ke lelo kade. Ngathi linomnikazi walo. Angeke ngisho ke ukuthi ubani amakhosi asho njalo. Umuntu akabizwa ngegama. Hayi. Mara bathi naba abadala kunensizi umfanele ngamsiza ngazo. Akasizakale makhosi. Atholakale ukuthi alulame. Akalulama umntana makhosi. Yena uzolulama. Bathi bako konke okusemadleni. Hayi. Bazozama ukuthi basisise. Awu bangasizakale makhosi. Ngoba hayi. Khona nanga lo munye lapho umkhulu uyalila uyakhala ke yena. Mara uthi hayi banemanga umntana akhe lo gula. Hayi. Asesithembe asenginike leintunyiso. Sibone ukuthi senza njani. Ngoba kunombhemiso engizaninika wona. Asengibuthi le ndubusami. Izwe ukuthi kwenzakala. Hawu manusisize awuzosizakala. siza mntana mama kunena gula. Asithembe. Umbhemiso omoya omubi uzophuma uzobeka emathanjeni akhe. Abone ukuthi yazihambela. Ya. Hayi sithembe sipho ukuthi uyawusizakala mfoka Ngwenya. Basizakala umntana. Hayi. Balela noma usesuzobhala nje. Yaza uzawubhala Lana uzawukhotha. Ya. Uyakhotha uwodwa lo mbhemisi. Junior. Awuya neballpen lapho mntana. Khululeka gogo kuphelele ikhona gogo khululeka. Hayi. Yekela mntana uyatholakala. Yo! Ya! Njalo. Zawubhala sesiplatina sifundanga. Sibakudala. Nesikhathi sethu besingafundi thina. Njewani lapho mntana bale kahle. Ubhale lapho inkotho le uzawukhotha la. Ikhotha.
Umbhemiso uwodwa nawo ngathi ufuna ukuthelele lawo. Uzathi angathimula kuzabe sokusho ke ukuthi ogogo sebamlulile ke umfana. Mara ke okubalulekile kumele singakushiyi ukuthi bose gogo umkhumbuza mane umfana ke ayohlola nangale kwabamhlophe esilungwini. Amanye amagama ngisho ukuthi emtholampilo gogo umbhemiso umfana abheme uzathi angathimula uzabe ungilapho alulama khona. Utangalulama ke inhlawulo yami kuzaba makhulu amabili phezukwayo lemvula mlomo le. Ngikuzwa impela ngajabula ngoba nakungabuyi lokho sase kuba khona ukuthi nimqindezele umfana. Hayi abadala ngabona uphelela lapho akubongwa ke sesishonga amakhulu amabili afunekayo ngaphezulu kwale. Hayi uzathangana namanzi angilethela ngizabona ngani akubongwa ngoba ukubonga kwakho ukugqilise zonke induku zami kunjalo hayi makhosi yagogo abadala nabo bayangigqugquzela ukuba ngitshele ukuthi ngicela ukuthi nimfushe kakhulu umfana nimqhube aye khona lesilungwini ukuze abantu besilungu bakwazi ukuthi bambone igazi yakhe ngoba thina abantu bemoya yakhe. Nodade wabushilo wakhuluma ngegazi. Ngiyoke lento lebalulekile kufanele nje yathi khona ngale kwabamhlophe yibo ke abazakwazi ukuthi bamvulele izinto zakhe zikwazi ukuhamba ngendlela aphole umfana. Awulekile phela ukuthi ahambe esilungwini. Hawu ngathi siyasiza ngasisiza khona okunye emathambeni nakokunye siyasiza ukuthi abe right umfana. Hawu njalo ushilo kudade wabo wathi akaye clinic bamthatha igazi ngathi cha igazi lakhe lincane nabathatha lepijana nje. Njalo ugogo man. Hawu cha sengiva impela okukhulunywa nguwe nguThemba impela ngiyazwa nomlomo ongathetha amanga. Hayi cha ngiyevisisa sasa nje usabe yakwazi wangeni ngokwi awusangimene nya sokusho lo uThemba impela awuzavuka umfana wami uzawuvuka. I started smoking on a rough patch, get it, lost everything in my life, beat it, I tried to working hard, oh, this has never been easy in my life, oh, I call it Hoover, everything is cool then, not only man, not all I'm by flop, oh, look at the girl, the sex and I spend it, wake up in the morning, everything is mess now, looking at my mom, she's crying, what you do? Gena Makoko. Bantu abama indabani Njani makoko? Boy, bantu abama uyazi. Nami angisanazi manje. Ngihamba no Prince lo bengimfake ku music video kasiye. Nguye lo Prince. Hawu sawubona Prince mntanami. Hayi ngangwenya la khaba bantu abama ukhuleke kusekhaya la. Hayi. Kusekhaya siyaphila. Ngabe ngichazile makoko hayi. Ngijabulile mani kokho lokubona manje. Abantu abama. Yeah, ngiyajabula uyazi. Kokho manje isitha size lana manje. Ngifuna ukuhlola lo mfoko ukuthi unjani manje kokho. Ngoba phela ngimgcina mina siye besisethembisi kwenye igigi.
Then ila aqale khona vele ngambona ukuthi ubuthakathaka then ngabona ukuthi no angeke akwazi ukuyoperforma kuleyo gig. Yazi ngiyathuka manje ukuthi uSipho kanjani. Ngoba mina ukumgcina kwami mina ngangiyethembisa egigini. And mina ngiyamtshela ngithi ndoda ngoba vele wena recovery kahle. Ngcono uyobuka ekhaya then after that uma sokubuya abe right sizwe bese siyaqhubeka namanye amagigi. Unjani vele manje baba? Hayi solubambekile mina naye lobambekile akasathi nalokudla nje. Enengeda ngive ngizama ngimnathinathise leyo midokwanyana. Nibathe ngimenza njani? Aye lobambekile impela. Awubambekile. Ngoba dala amandla awasabuyi kahle lamanje. Angazi ukuthi sengizawuphefumula. Ngoba kunzima kakhulu ukwehlela kona. Hayi bona kumile. Hayi ntombi ngibona ukuthi mhlambe soabadwa namabheni. Ngoba uzombona sanyikinyika nalokukhuluma kasezwakali kahle. Moslento say serious. Isiri yes. Siri yes. Hey, yabona musuyisho kanje magogo. Ayi serious kakhulu. Yemagogo. Uke waya kodwa emtholampilo lo muntu. Akasewaya mntana. Emtholampilo. Ngalokho besolabambile ngagcina ngilande umandathane. Wasinikeza amakhathakhatha ukuthi siyibhekile. Njengoba usho nje mntana, wabe sashilo naye umandathane ukuthi kumele simусele clinic. Manje ngothi nazi imoto la ngaphandle beyishayelwa nguye yedwa uSipho. Manje kwabezeke loshayelelako kodwa ke ngisalinde uAmanda lo ntombi yakhe yamazi. Ngiyambona lo malukazana loyo. Abuye ke mntana amakhone ukuthi amana sishayelele simthishi lapha eClidi. Hey yego. Kuzomelayo vele. Kuzomelayo asina choice ngoba bodokotela bamanje kungcono abantu bayaphila gogo sizothola nanokuthi uphethwe yini uyabona ntwana yami Qiniseka kakhulu. Hey kuzomela sizame gogo okusemandleni ukuthi afinyelele emtholampilo. Awu ngifisile abantu abami nangafika lo Amanda amana sithishu. Gogo sicela ukumbona mani yazi ngoba sikaze simbone. Wasambeni abantu abami simbona. Awushisilo sakho indodana yamaSambeni. Ngihlola lekameni. Hey, ngawusizile mntomntana. Yeah, ngibone ngikukhulume naye. Ngawusize kakhulu. But things will be alright. Lady. MCT. Icham. Boy. Come on, boy. How's it, boy? Where is the strength, boy? Come on, boy. Tona yam. I know. Relax, relax. Ngiphethe uPrince picture mina. Yeah. Mfethu sikushayile round phela sazi ukuthi sima manje. Phela ngigcina before sizoya kule gigi lebeyile ithembisa. Ngigcine from ngali that day bana ngithi uyabona. Injani gigi? It was not good without you, yabo. Mara umdlele mpana ukuthi gigi benjani. Nezinto ozenza lapha. Ndaba siphethe to game buji. Ntwana ifana nale ndaba shoot ngawo yasikhosta boy. Recover boy. You know boy, you the kings of kings. MCT. Come on, boy. Antwana ungastress. Khona izinto engiphethe lana ne. Yeah. Awutholi teaspoon noma ispoon la kumagogo ne. Awuyazi ke na mfana umuntu phela umegula. Uphathela lezi zinto ezinje fana izinto ezikhala kodwa uyiwadlala mpijama. Shit. Ndasibuza ngawe. Come on. Wake up no. Vuka baba. And remember yakhumbula ngikutshela ngale ndaba yama-journalist but manje ke sebabhizi kwi-stable mfana lethi and asazi ukuthi si-production what must we do but intwana yami kunento engifrustrateile ngizwe ngomagogo and iyangifrustrate kakhulu intwana ne because umagogo ukhala ngokuthi manje imali ayisekho mpintshi yami whereas mina bengikwenzela ama-savings akho uzokhumbula le 1.2 million engangwenzile ntwana sewushonephi 1.2 wonke mpintshi yami
ingane ntona singazistress azifrustrate azingayinayile so yaba ya uvari pijama uvari prince exentwana awubona ukuthi lana leshandisi phela yabona lezi mina phela ivulo iflow lapha kimi yabo mina ngiyivula umsethi afana kithi sizobonana but manje kumele urecover pijama ne igame still on and igame mfana kithi iklindile pijama we need to release your album so pijama Clean up boy, buya, clean up boy. Sharp, ne? Kings of Kings. Shut up. Unga worry ngizodila noma bhoko, ne? Donkey foot. On my gears, so what? I paid all my dues, so what's your problem? I love that chick with everything she does. Holla at you haters, she's with me now. She's rolling with the big dog, so please be careful. It's like gangster shit, my swagger says it all. I'm all about my business, working every day. Hustling hard is the spirit of the G. Yeah, that girl gonna walk though. Money spin kushesha. That girl gonna throw some. She drive me crazy and I'm feeling it. That girl gonna walk though. The bills I'm gonna pay for. Gogo ngizela ukuzoyenza iawareness. Njengoba bese sikhulumile. Gogo, ithi ngibuze something ukuthi lesikhathi umsiza uSipho. Bo wenze njani? Hawu kuze mntana mbe ngivele ngithele emanzi evasipomini ngithethe ivasi lapha yakhe ngimgeze ukuthi before ngimphakudla abasagezile ke mntanami. Ngimgeza nje mntanami, ngimgeza nje ke mntanami. Ngiyabona mntana khona akagula imoya ohambi kahle mntana. Ngiyabuzwa sikwazi. Kuku, mara kunento ebalekile. Uyayibona nala ema TV baye bathi makhona umuntu ogulayo masisiza umuntu ogulayo balekile ukuthi sifake amadlavu. Uyabona la ema TV labo babenza kanjani? Ngive nje mntanami kodwa ke nase kulikhuna ucabangi lokho umntwana makagula. Awucabanga. Ngoba nje uyubuke nje ukuthi hayi bayenza phela bona mina ngeke umntana ngimbukelele. Ene koko enye into akusuka ukuthi mangabe uzofaka amadlavu mawusiza so uyamnyanya or usuyamzonda or sekuyisilwane kusese umuntu enesisamthanda. Uyabona koko mara ngiyacela ukuthi nangesinye isikhathi makwenza because ukugula kukhona yabona ngasesinye isikhathi makwenze kuzonceda omunye umuntu mhlambe khona la endlini futhi kubalekile ukuthi okokucala kumele ukwenze kumele ufake amadlavu. Mntana uyabonga mntana.
sifuna sihlale sinako sifune ukuhlale khona. Ngingajabula gogo. Emntana. Gogo, njengoba gula, njengoba siyakhwehlela nje kanje, akusukuthi siyamzona or sekuyisilwane or kuseseyini. Usazophila kuseseyindoda le isaqinile. Awu ngiyabona mntanami, awu cha, nami yazi ngiyabona emathemba. Asashayela imoto zakhe korokoro. Nanginela ngemuva sengimanje. Imoto zakho mntanami, awuzawuphila baba. Awuzawuphila mfana wami sengibonile. Gogo, yane ngithe mangabe unceda mile wenzeni. Uthena kwasengimncede mntanami ufune ngifake lokho emahasikulu. Bese ke ngiyaqhubeka ngokumnceda. Kodwa ngokukufaka vele nami ufuna imoya yami ijele ukuthi hayi ukuthi ngiyamzona. Ngikhombisa ukuthi ngisamthanda lo mntanami. Nathi sinami ngisho ukuthi ngisayithanda mntanami. Gogo, okunye okubalekile njengoba besiyile lena ngisho basitshela ukuthi kumele senze kanjani. Lokho abasiphe khona le ekliniki kubalekile ukuthi silandele umgomo abathe usebenzise. Akufunekanga ukuthi secise. Enye into kumele siyazi gogo, yabona bangalandela njengoba bekuthiwa ayayenze. Uzophila, uzosukuma, uzoba right. Umntanami wasasho angisathi nokuhlala kuye, uzawuhlala kimi. Ngazi ukuthi nje kwasa nje nazo ngalela. Ngoba bayakhohlwa labantu. Bayakhohlwa. Ngifuna aphile lo mntanami. Uzophila gogo, uzovuka abe right. Mara nje okubalekile gogo ufuna sibe nethemba simthande naye. Kusese umuntu usafana nathi, akukatshintshi lutho nede nje ukuthi usabambekile kancane. Cha, njengoba umtshela so mntanami hayi nginethemba. Njoba ngithole lokwakhe kwebaphilisana. Ukuthi njalo ntambama noma ekseni. Imnika nini mntanami? Ngoba phela solokulapha esikwameni ngikakubuka kahle ngoba ukuthi kubhalabhaliwe. Kubhaliwe gogo lapha kubhaliwe. Ngibonile ukuthi kubhalabhaliwe la ngaphandle. Sisters, njengoba ukhona uzomnceda gogo ukuthi umbukele ukuthi kumele athathe nini ne? Okay. Yani, iduty yakho le engibekayo yini? Yom 60. Ungalahli ithemba. Usazophila, usazoba right. Ubonile ukuthi ushayisile le one kodwa once wathatha indlela abakutshengisela ukuthi uyenze eklinika uzophakama sibaba. Mina nawe ngifuna sihlangane emarobotini. Uyabona? Ngathi ngena lapha ungasakhohleka. Usukumile gogo. Uzoba right. Njengoba ngize so ngizophinde ngibuye futhi ngelinye ilanga futhi mangibuya ngimthole sekangcono kunalokho. Ngijabula kakhulu mntanami ukuthi bengakwazi ukuthi nawe uyakunceda ngalamakhaya. Attention. My husband has something to say. Bafethu ninjani? Hayi bafethu ngithangize kini yabo ngizona inform ukuthi yabo Vandag i-anniversary yethu no baby, we've got to 5 years together. And another thing yabo, she's my pillow, because you know behind a successful man there is a woman which is so beautiful and gorgeous. And I want to say bengeke ngibe la ngikhona without my wife. She's very beautiful and gorgeous, and with our kids I want to thank her most ukuthi nguye ongenza umuntu ngaba yilento engiyona kwala ngiyakuthanda baby and ngiyabonga. Could you please bafethu simshayile izandla Amajinka athola abantu abanjani because yabona wonke umuntu uphethe isiphuzo sakhe nina. Nawe kijula asingazi ukuthi umenyiwe. Mhlawumbe ukuthi uthola ngilahlile ke bese ngikhiphela zona. Nah, easy tiger. It's not like everyone is interested in you and your flashy lifestyle. And except nami, I'm human. Ngiyakuthanda ukumnandi, obviously, duh. Azinkinga awukwazi ukuthamba. Ngingamala ukuthi kusone journalist so. So manje usathi not to interview even though you ufleta ne journalist. Abona le ukhokhule avele no. Angwenza ama interviews unless ke when something special ngang offer then maybe ngakuzama.
Hayi mfethu mina ngisiletha ukugijima nayo ke usho ukuthini ngithatha chip ne? No, it's not like ngithatha cheap but nje imagine iboss yakhe izokuthi wena bothola ithuba nampa thathule ukuscore interview. Phela abaningi abafuna interview abangenza noma yini. Ngitshela ngabantu abadlala ku league enkulu so wena izana something man akuhlakanipha kufana. Okay, so like singenza nje. Bomanje akukhuluma le. Sashaya round siye kwami okuningi sobona ngendlela. Okay, ke lead the way ke msithi. Ujabula mawusho njalo. Yo, msithi sekusile vuhamba dabu. Mina ngiyemsebenzini. Yes. Why are you, Mary? Why are you? Yeah. Why are you? Why are you, Mary? Why are you? Msithi, manje protection sisebenzisile yini? Kuzoba mnandi kanjani ke msenza? Usho ukuthi mawusa sisebenzisa ngeprotection? Mina ngiyathatha. No, usho ukuthi bese ngidala ngaleyo ndlela ukuthi mina sasebenzisa protection. Yabona kuba nabantwana sami. Fuck man, sengiha. Yini alazi ngidla lalo wena? Mary, why are you? Why are you? Bona diketso zakho. Why are you? Why are you? Why are you? Abantu bakhotiwe kuthi indlela zimbili. Eneni yekupeni, eneni yephileni. Abantu bakhotiwe. Hey mama wena futhi. So ngena amahosha lakhaya bazenzele ngoba abantu uzothini. Ngekho kumele nje manje. Yazi futhi ukuthi wena awudlulayi lutho ende lento yenzayo yaza ngiphathi kahle. Yazi into yasekhaya into kumele ngitshele mina kule industry le hip hop ngithandisa ngabantu nami ngiyabathanda so wena ngaziwarishwa yini into ngimdala azi ngikwazi ukubhekela. Hey bafuna imali yakho mosiphu enu amanda yena. Ngiyagula la ngaphandle kunezifo ana consequences so please ngicela wehlise ispeed sakho. Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Yeah, I see my people, some of them are live to die. Don't need to wonder why the system is a fraud. And I see my people, some of... Sawubona mama. Awusabona ntombi yami. Anjani ma? Dala ngangcina yo. Oh cha sikhona mntana mnjani wena? Hayi nami ngiyaphila ma. Awu ngiyaphila. Oh dala ngakugcina. Ubuya phi? Hey mama izinto zomsebenzi. Aha into zomsebenzi. Nangabe kuphiliwe la ngigijima kuze kuthi amen. Kodwa namhla ngoba kuyagulwa seni la. Ngiyasokola mina ngedwa wena uyilele. Eish mara kodwa mama. Ngizothini izinto zomsebenzi matasatasa. Usimatasatasa do ngande sikhathi aphilile bongasimatasatasa. So matasatasa ngoba gula. Hey ungazodlala wena. Akukho njalo mama. Ngile ngiyahlupheka mina. Mina ngile ngiyahlupheka. Usipho uyagula ngilala ibusuku nemini. Mama ngizomhlola akukho njalo. Uzomhlola kumhlola wamgcina ngizomhlola namuhla. Mama, hayi intombazane bantu. Hamba umhlole ngale kamereni. Hamba umhlola ngale. Khona kho. Hayi. Mehlo wami ngivaya abahedla nanku ubuka yo. Oh. Sipho. Baby. You right? Right. Why you bheka lena? Ngoba ngathi usuwezi manje. Last time ngilapha right. Sipho, baby. Ngathi right manje. Sipho. Asunje. Sizoyikhona mara lento lena. Hayi. Sipho. Hayi. Sizoba nenkinga manje. Hawu, ngiyazi mama uthi ukhona. Yebo ngikhona into bekunjani. Ubuyaphi? Ngiyaphi? Usho ukuthini? Yazi unesibindi. Uqamba ukuthi mina ngamele lento enjena. Uthi uneso ubani? Uneso ubani?
After zonke lezi zinto bekade ezenza. Hawu mina ngihlale lento nje. Sokhuluma kanjalo. Awungeke sisi. Athi ngiyenze ngimele into nje. Simpegela lapha ngatumo. Come on baby, come. Sika small kubo zobeso. Baby, tell me, this past life it feels it's better at me now because we are born as a cooler and I mean I really wanna be with you. Because first nje le nto yabo ukuthi le industry but nami ngiyazazi and nawe yakwazi ukuthi ufuna ukuba nawo. Yeah, I was low and I'm proud of you. I just want to know if I can trust you. Of course, people will trust and something respect. Indaba yengane yazi mina ngicabanga ukuthi if singenza zonke izinto kahle siklinik siteste check ama status wethu kanjani. Baby, but lapho sesilande ekudeni it doesn't verse izinto. I mean baby, ubani ongazikwenza umntana. Yeah, I know baby, mara let's try and see if it's better than that. Ngijabula lokho. Kanti nabhala. Hey guys, asenime kancane indaba ezenzekani. Khona wazi ukuthi amaphumulo nakini guys. Yeah, i-journalist Silindile Times and Yo, she's all over with tweets udisclose HIV status sakhe. She's HIV positive, utshela the whole community about her status. Ama-drink athola abantu abanjani because yabona wonke umuntu uphethe isiphuzo sakhe nina. Okay, so like singenza nje. Ngoba nje akhuluma le muntu. Sashaya round siye kwami. Okuningi sobona ngendlela. Okay, ke lead the way ke msithi. Msithi, manje protection sisebenzisile yini? Kuzoba mnandi kanjani ukuthi? Usho ukuthi mawuthatha sisebenzisa ngeprotection? Mina ngithi yacaba. Wow, what a brave move. Baby, nathi bonile sana si-check ama status wethu. Yazi ngisho. Ngikhohla thitha amanzi. Okay. Athi mbhezi. Yo. Sonke isithusile yazi mara le ndaba. She's brave, yes. I wish wonke umuntu ifana so. Mntanami hambe kahle Sipho mfana wami. Hey Nkosi yami ibhlungu kodwa uzawuphila Sipho mfana wami, uzawubuya la uyakhona, uzawubuya noma kanjani, ngiyakutembisa.